Bamacingwane siyazi ukuthi imali yako masipala iphuma kuwe ama-millions owafakayo abantu bayafa indlala yamanzi Bamacingwane eZululand imali efakwe district asiboni ukuthi yenze njani yenzinyathi la ngikhona engisebenza khona idistrict yethu mina ngiquthu municipality idistrict yethu umzinyathi abantu bayafa indlala yamanzi yazi Bamacingwane uzosabe ngisho ukuya emphakathini ngoba uzofika ukhuluma into eyodwa nje lindani uyeza umzinyathi sekuze kwasuka Macingwane kwi-national ezonikeza abantu amanzi ngenxa nje yokuhluleka ama-district akufanele ngabe Bamacingwane wena ufika nje ngokuzobheka nje ukuthi yini ihamba kahle hayi ukuthi namanje kuthiwa usazofaka amanzi imali engaka oyifakayo bavele nje bavale eminyango bayibhoqabhoqa yonke yazi kodwa ngizothandaza mina uNkulunkulu yangizwa le mphakathi esihambelayo Bamacingwane ngiyacabanga ukuthi uzoyicabangela babathola amanzi ngiyafisa unawe nje angazi ubeka ngami ngabe ngithi akuzobona thina ngoba siyamakhansela nje besiyibukayo angazi amazi kanjani ukuthiwa waphuza abantu abanikeza imali Bamacingwane umphakathi uyayikhipha imali njalo ngonyaka imawe imali uyayikhipha Bamacingwane imali kodwa ifiki kubantu bayayidla ngiyocela nje bakithi Bamacingwane ukuze sizomgcina phele khona siphumeni sonke nje bakithi siyombuyisela bakithi ukuze uzokwazi ukumsiza mhla 29 May ngicela ukutshontsha Bamacingwane ngicela ukutshontsha impela ukuze Bamacingwane ezokwazi ukubuya ezosiza sicela mhla 29 May imphumela yonke niyovota nivote njengo-Ward 4 umphakathi wase-Ward 4 wavota kahle ngicela ukwethula lapha Bamacingwane uke waba unobhala e-KZN Bamacingwane waphinda waba u-MEC waka-Education e-KZN waphinda waba u-Premier khona KwaZulu-Natal waphinda waba uMinister Public Service and Administration ku-National ngethula lapha njengamanje uMinister waka-Water and Sanitation sacela sumeni sonke simshayele ihlombe Macingwane omkhulu the podium is yours uTshatugodo insizwa yangakithi ngempela phuma lapha kwawukona kodwa ngiyacabanga usenamazwi ukona lodwa angiyayazi nentaba zangakini ngiyazazi asibonge ukusiphathela uhlelo ngalendlela olushayela ngayo enesizotha ephilayo kodwa abantu abalali bayakuzwa Tshatugodo manje ngikhalile lapha nje ngiyalumela njengesandlani yombuka la hlelo besini kuyayisumbebele umthombo yacasula ingane zakhala kade kuzostela akwaziyo ukuthi nababeku angiyacaphulela nje Tshatugodo ngoba asikaze sigeye ndawonye ngiyabona ngathi sisondele lezi zinsuku ngiyithandile izibongo zakho ngiyabonga kakhulu ngokukhulu ukuhlonipha nangokukhethekile ngibingelele inkosi yalapha ekhaya inkosi esihlonipha kakhulu inkosi yakaLukhwazi uMahlobo okuyena osihlanganisile sonke njengoba sikhona njengoba kuyena ophethe yonke le ndawo yakwaNtombela
Siyabonga kakhulu Mahlobo usineza leli thuba endaweni yakho ukuthi sibe nokuxoxisana. Ngicabanga ukuthi yobani ibuka nonke Inkosi Mahlobo niyabona ukuthi inkosi esencane. Ngiyayithanda into eshiwo uJatha ethi angibobathanda abantu asebempunga babalekile banomqondo osujulile wavuthwa bamkantshubovu. Kodwa uma uhlanganisa bona ubusubahlanganisa nenkosi njengoba isewuketshezi nje okusho ukuthi kuphuma into evuthiwe lapho kuyiwe phambili. Manje ke inkosi lapha ilanda indaba. Inkosi ngikhombise into ebengasacabanga ukuthi inganayo. Ingikhombisa iagenda yomhla 15 October 2021. Mhla siyimemile inkosi lapha eThekwini kwakune agenda yakhona. Kwakubhaliwe lapho ukuthi Lukhwazi Traditional Authority. Kwase kuthiwa inkosi Ntombela. Yasisadressa kulo mhlangano lapha eThekwini. Ngisakhumbula ukuthi sahlangana nayo inkosi kodwa bengingazi ukuthi inkosi isabeka iagenda yangalolo suku. Njengoba injalo ufakazi ukuthi saxoxa inkosi yalwethula lolu daba. Laba ke abangase bakhulume bathi babona sengathi inkosi ayibakhathalele. Angikholwa ukuthi bakhuluma into okuyiyona. Ngicabanga ukuthi kusukela namhlanje mabekhona ngithi uma bekhona bazobona ngalokho engikushoyo ukuthi inkosi bakhathalele kangakanani. Ngicabanga ukuthi futhi kwakungaqala mhlawumbe kubaphathiso phambilini inkosi yayikhulumile noma ke yayizokhuluma kodwa ke ngoba uma siqala thina ngo2021 sasinenyanga nje ezimbili vo eminyangweni sasihlangana nenkosi emva kuba esesethulene nayo esesethulwe sobabili uMahlobo omunye komunye ubaMozi Ntombela. Angikhuleke ke enkosini siyabonga kakhulu. Ngikhuleke indoneni zenkosi kusukela kuNdunankulu. Ngize zonke induna ekhona phakathi kwethu. Ungobe ukwabalula kwangathi balula sakudlula nje ukuthi uhulumeni okhona oholwa ubaba uRamaphosa uyawahlonipha amakhosi futhi uyowahlonipha nangokuzayo. Kodwa le ndaba iyafuneka ukuthi sithathe nje kancane isukela kubaba Mandela Nelson Mandela. Uma eqala nje kuba umongameli nathi siqala nje ukuba nomongameli okhethwe ngokwentando yeningi we-South Africa entsha eqhuba ngokwentando yeningi. uMandela wathi ma echazelwa ukuthi amakhosi yakhuleka nje angifuna ukuyisho lento kuba ngathi angihloniphi. Wathola ukuthi amakhosi ayehola u200 ngenyanga lapha eSouth Africa. Wababaza Madiba ukuthi kanti siyahlonipha nje lo sithi indaba ezitha bese sishiyo 200 kwangathi le nto ayihlangana ukukhuleka emakhosini ukuthi sithi siyawahlonipha siyawazisa kodwa siwanika u200 makuphela inyanga. Wasethatha isinqumo uMadiba njengomongameli oqala umuntu omnyama kule Ningizimu Afrika ngoba ebona ukuthi amakhosi vele ke ayikho inkosi engiyazi emhlophe uma ngasebenzisa lelo bala kodwa phela masikhuluma iqiniso nje sivume iqiniso likaThixo akukho umuntu omhlophe
ngoba ngisho umlungu angangena la akamhlophe bathi ababe pink ayikho inkosi enjalo amakhosi nje ungasuka uqale ubale wonke ama-province amakhosi akithi thina bomdabu eNingizimu Afrika kungaba-ke inkosi kwaNdebele noma inkosi eLimpopo noma kwaXhosa noma eMampondweni noma lapha kithi kwaZulu noma kuphi amakhosi wathi kumfaka ihlazo njengomongameli oqala umuntu omnyama kule Ningizimu Afrika ukuthi amakhosi azonikwa u200 uhulumeni abesethi uyawahlonipha wayikhuphula imali akufuneki ukuthi sikhuphuke yazi yafika aphi ngoba akusezona indaba zelilezo kodwa nje umongameli oqala owahlonipha amakhosi ngempela wabuyisa isithunzi sawo wasiqoqa Nelson Mandela basebenza kabayo kwagcina lapho kwakhiwa izindlu zamakhosi uhulumeni omkhulu abantu abaningi abayazi le ndaba ukuthi uhulumeni omkhulu iNational Assembly le eCape Town inendlu yamakhosi okuthiwa iHouse of Traditional Leaders National mhlawumbe lolu daba nezingaxoxelwa umuntu ngiyalixoxa ngenzela ukuthi nazi kunendlu lapha yamakhosi uzwelonke lendlu yayingekho ngaphambi kwa1994 iqale emva kwa1994 abanye abantu basibuze baze basikolodela thina ke ikakhulukazi thina njengenhlangano ephethizwe ukuthi inje eniyenzile njengoba nifuna ukuvotelwa nje nenzeni nansi indlu yamakhosi eKapa la amakhosi ahlangana khona acubungula izinto ezithinta ubukhosi eNingizimu Afrika yonke bese bezehlisela ezansi inkosi yazi mahlobo zakhiwa emaprovinsini onke zehla nakuma-districts nakuma-local komasipala shuthi akhona ukwenza lokho akhona ukwenza akuyona into ebonakalayo ithintekayo ngemva kwa1994 sekuphethe lenhlangano ekhona kanti kufunekani bakwethu ngiyathinta nje ngoba ngikhuleka enkosini nasey'nduneni abanye abantu baba nawo amehlo kodwa bangaboni abanye babe nazo indlebe kodwa bangezwa kufuna ukuqhubeka-ke ngikhuleke kuwena khansela khansela uLanga ngiyacabanga ukuthi uzizwa uyikhansela ngempela namhlanje ngoba ufakile ube negalelo ekutheni umphathiswa abe khona la namhlanje ufuneka ukuthi abantu bazi ukuthi hayi wena ngoba sizonda ndawonye ucingo ulifaka ngqo kimi alushoni kwezinda lungena ngqo babuLanga siyabonga kakhulu ngibingelela usihlalo lapha sekushiwo kwathiwa inkosazane le Tshatu God angazi ukuthi ubuqonda ukuthini kodwa ushilo ukuthi abakulalele sise kahle ukuthi inkosazane wase ekhuluma ukuthi ngathi khona insizwa angazi kusho ukuthini kodwa ke usekela sihlalo weboard le okuthiwa umngeni othukela ngidlule nje ekutheni kade kukhona iboard la okuthiwa yamanzi okuthiwa umhlathuzi kukhona enye okuthiwa umngeni uma ke sifika thina la sawahlanganisa lamabhodi kwaba ibhodi elilodwa saqaba igama elisha umngeni othukela yini umsebenzi webhodi lamanzi ukulekelela umnyango wethu wezamanzi kanye nenhlanzeko baphini uma sinenkinga yokungakwazi ukufaka amanzi komasipala masibona bayashota
abawafaka amanzi bese sibiza bona balekelele thina ukuthi silekelele umasipala sifake amanzi sifake ngqo mawubona bona umngeni uthukela sokubona thina umnyango usubona umphathiswa ngqo ungazubhede kusokuyithi ngqo bamfundisi makuthiwa nje khona umngeni uthukela okwazi ukuthi umphathiswa ngenzela njalo ukuthi ningangibuza ukuthi ngenzani manibona umngeni uthukela yimi ke lo nabe nisabuza bese kuthi ke ngibingelele futhi neboard bakhona abeboard la abahambisana nenkosazana ngokukhulu ukuhlonipha futhi ngibingelele umphakathi wonke ngibingelele nomama le bahle akekho umuntu omhle njengani ngiyalibingelela nebutho lenkosi izinsizwa zenkosi izinsizwa zenkosi uma zidlala lapha kuhela ngaphakathi ngiyenze nje iphutha lokuthi ngingayiphathe zami kodwa uthatha kangitshelanga ukuthi kuzoba kuhle kangaka ngabe ngiyiphathile nami ezami sewuthi uma kufike elinye ilanga lapha ngiyiphathe nami ezami ngibingelele nolakhi lapha unobhala ngoba ushilo bengabonanga ukuthi ukhona unobhala wesifunda kwaKhongolose lapha kusekwenzeka into enkulu phela lapha eNingizimu Afrika kwavulwa umlomo lenhlangano evalwe umlomo okuthiwa uKhongolose wawungeke ulokothi uthula umuntu wayo kanje uthi unobhala uphile kwakuthi uyiphekula ikhulu manje sekumnandi sesiyabethula nje nobhala suma bakubona nobhala ucace futhi kube mnandi nje kube kahle uphethe lesifundake ngapha enhlanganweni yethu kwaKhongolose okuthiwa inkosi uBhambatha yaqanjwa ngenkosi uBhambatha iqhawe elinye lamaqhawe akhona lapha KwaZulu Natal nase South Africa inkosi uBhambatha kaMancinza ngiyathanda kodwa angazi ubaba uMosi ukuthi uhleli kuphi ukuthi ngiphawule nje ukuthi ngiyabonga kakhulu ukuthi sifike la namhlanje mahlobo ngoba inkosi iphawulile ukuthi uyena wasihlanganisa nenkosi waqhubeka naye kodwa walikhuluma lolu daba uyakhuluma uMahlobo alipheli so amanzi angakithi babanami angazi ukuthi uphumuzi mhlambe khona ukumthathile alokhe eyikhuluma le ndaba ngisho mhla kozazana ekhabazeni mhlanje ngithumele osaqala sathumela uDWS kami ustakile sam olapha I think mhla kufika nje i-regional office ukuqala wangifonela sayi sebefikile kuyathembisa ngimfonela mangidlula lapha edolobheni babanami ukuthi wathi usendleleni bese kuqeda nje kushawuthela ngathi hayi angisekho endleleni sengidlule babanami ngoba ngiyazi lapha kwakhe ngifike uma ngabe sixoxa nje izindaba washo ukuthi hayi alokhu usuku alijabulela njengalolu empilweni yakhe ngenxa nje intuthuko ezayo njengoba sikulomcimbi wanamhlanje ngiqedile ke ukubingelela nokulanda ezizinto ezisiceleni ngiqonde ngqo endabeni esingayo namhlanje umnyango wethu lo okuthiwa umnyango wezamanzi kanye nenhlanzeko eNingizimu Afrika yonke umsebenzi wawo uhlukene kabili oqala umsebenzi uhlangothi lokuqala lalomsebenzi esiwenzayo ukungamela nokusingatha
yonke imithombo yamanzi okufaka phakathi namadamu siphethe lokho siphethe imfula siphethe ihosha siphethe iphethu ephuma amanzi ezikhanda uThixo siphethe namadamu lawa esiwakhayo bese siyawaphatha kodwa sidlula futhi kakolunye uhlangothi ke manje bakubiza ke ngesilungu bathi water resource management kusho ukuthi singethe indaba nje zeyikhungu ezikhipha amanzi noma ngabe zikuphi ziphethwe yilomnyango ukahulumeni manje ke ngingaba ngapha eLimpopo kwakhona amakhosi ayiphakamisa izandla lapha asemancane amakhosi athi ayiphathiswa manje sicela ukuthi usinikeze amandla okusingatha amanzi endaweni zethu ngoba sifuna ukuvala nje Olifants umfula omkhulu eOlifants bese sidayisela umasipala amanzi engabona ukuthi basukela olukhulu udaba ngoba lento engisho ibhale kumthetho sisekelo ukuthi amanzi lawo engikhuluma ngawo asingethwe uhulumeni ngomnyango lo esiwuphethe kodwa hayi ukuthi siyalwa kulokho umthetho sisekelo nje waseNingizimu Afrika lolu uhlangothi lwesibili ukuphathwa kwamanzi kuthiwa water services management lapho ke kukhulunywa ngokuthi inkonzo zokulethwa kwamanzi ekuhlaleni emakhaya kubantu nakuma businesses so uhlukene kanjalo ngapha siphethe la okusuka khona amanzi imithombo amadamu ngapha amanzi ukuyiswa kwawo kubantu lolu hlangothi lokuphatha amanzi lokusingatha amanzi kwenkonzo zokuyiswa kubantu sibambisene no masipala labo masipala ukhokha lomnyango lo wezokuphatha komasipala uyaye ubaqoke uthi wena usuyi water service authority okusho ukuthi uzosingatha amanzi nawe bese sibambisana nabo kodwa ngibona njoba ngihamba nje izwe lonke izolo kade ngisematatiyela kodwa hayi edolobheni bengiphumile ematatiyela ngaze ngawufika phansi kwentaba zoKhahlana intaba zaseLesotho phansi nje impela kwazi ngoba masifika lapha bayibathi abantu uyayibona le ntaba sekuseLesotho lapha leseduze impela kwakho into esiyibona ngomasipala bonke laba abanikezwa amandla okusingatha amanzi lo msebenzi uthanda ukubengama uthanda ukuba ngaphezulu kwawo bawasingathe bona kodwa wona wafuna ukuphuma manje ke okusho ukuthi manje mina sengibeke ibuzo uthi akwenzeka ngephutha ngesikhathi iqala lo msebenzi kodwa ngakolunye uhlangothi uthi cha kwenzeka ngephutha ngoba kwakuzanye ukuthi uhulumeni wasekhaya unikezwe imisebenzi njengohulumeni wasekhaya kodwa ngibona ngathi sabagixabeza ngento engaphezulu kwabo okufanele ukuthi sizame ukuyibhekabhekisa ukuthi kufanele ukuthi kwenziwe njani ukuze baphathe okulingana nabo khona lapha emanzini kodwa bangashiywa bebodwa ngoba hayi khona uyawucabanga ukuthi uma ufika endaweni ufike ekuseni amanzi awaphuma ukanti azophuma emini ubuye emini hayi awekho amanzi ubuye ufike ntambama uthola ukuthi hayi lutho awaphumi lokhu kwenzeka even noma benikezwe imali ngoba lento kade ishiwo ukhansela bayanikezwa amanzi omasipala imali omasipala laba abanikezwa amandla okusingatha amanzi kanye nenhlanzeko ake nginiyalele nje ngikhuluma into ekhona la lo masipala lokuthiwa iZululand ngo-2023 2024 okusho ukuthi kusukela mhla ka-1 July ngonyaka odlule
kuhambe kuze kophela unyaka uqale futhi unyaka kuze kube uJuni kulonyaka kusho ukuthi inyanga ezayo bese kuthi ngokumaqala uJuly futhi kulonyaka sobanika enye imali njalo nje ngo1 July sibanika imali bayisebenzise kuze kushaye kuphela kwenyanga uJuni asikeji inyaka yonke sibaneze imali ezimbili kulonyaka nje odlule abasayiqoqobela namanje le mali leyo qala iZululand sinikeze u500 million uthi uafweski 500 million sola ngo1 July nayo imali nokwenza iqini lezi inkudlwana zokuthi lethela abantu amanzi hayi ukuthi siyaqala mina mbala nje u2023 kuya ku2024 baliwe 500 million 2023 kulonyaka odlule kusho ukuthi 2022 kuya ku2023 besibanikeze enye futhi lona ke ku250 million ageji iyakhula kodwa futhi njengoba uyibona nje 500 million khona ke enye kuthiwa izik yona isuke yokwakha iqimi lezi njengazo lezi iqimi ezincane nokufaka amapayipi aya ehlaleni kulonyaka nje njengoba sikuwo ungakashaye ukuphela kwenyanga uJune leza sibaneze 100 million ukuthi muhlanganisa lezi ibali 500 no 100 usho 600 million hlala sakhe cash ungahlehla kuhlehle ngalezi imali ezimbili ikhona nje abayitholayo okuthiwa umake bayithola ku treasury ke yona ngqo angazi ke yona ngoba angekho kwa local government angekho kwa treasury ngisho mina sisuka nje kithi ekubona manje ningahlali lapha ebabanani bese lithi uhulumeni akanazi nanokuthi nikhona ngoba nomzinyathi sibanike enye nabo angiyiphetheke yabo ukuthi malini abakanginiki izibalo zakhona kodwa siyabanika nabe yathi mali manje udathatha kusinda kwehlela angazi ukuthi kwenzekani ngoba njalo nje lapho engihamba khona hayi la kwaZulu Natal kuphela awayekho amanzi kodwa imali iphumile kwezinye indawo njengala kade ngikhona nje kuze kushiwo enihlise lapho ngapho lethi ukwehlisa umsindo kancane ngoba ngenzela ukuthi nihambe nisuthi hayi ngesisu nangolwazi ikhona so ke bebesho ukuthi khona ischeme esafakwa ngo2015 la kade ngikhona bengise-7 ematatiya yafaka imali sakhanda ischeme basho ngasibona khona ireservoir khona amapayipi amanye bengiweqa ngemoto kodwa uthi umele manje umphathiswa masiphele le scheme kuthiwa nje siphelile kodwa amanzi akazaphuma babona usiqede ischeme kodwa amanzi angaphuma manje lento iyayifuna ukuthi mawufuna ukuyazi uyi-understand engathi ungathi ukuphuza utshwala usho ukuthi ikhanda lakho libe phakathi nendawo libe sivivi ngoba naba abantu bakhanda ischeme ukube nje njengoba besilapha entabeni Nkosi yesizwe sizothuma sikhande lento sifaka amapayipi senze yonke into esizoyenza kodwa mase sithi phelile kodwa ningawathola amanzi angazi lento ukuthi yenzeka kanjani manje ngisafuna umuntu ohlakaniphile ngoba ngike ngathi mangihlangana nomasipala eEast London base-Eastern Cape balo beyisholento ngaze ngakhipha ithimba lo engineer lePitoli ngathi akeliye kobheka la ukuthiwa khona kuneyinkini kunompompi kodwa amanzi awaphumi akhiwe phambili ngathi ake nambe novula labo mpompi nisho nangu umpompi awayekho amanzi nangu umpompi bheke namapayipi nimbe kwezinye indawo bheka amapayipi
baba bayibheka ngempela leyo nto ya-Friends ukhona umasipala ongaphisini Cape babuya nereport banginika ukuthi yini eyenzakalayo sengazi kahle manje kodwa angizukuyilanda leyo ndaba ngifuna nje ukulanda le ndaba le ukubuya kule ndaba esikuyona angiyeke ke le ukuthi umasipala bayasebenza kodwa bezi kahle ngasohlangothini lwamanzi imali yafika kodwa umuhlehla nayo uyibuka uhlehla iminyaka iba ngathi inkulu imali kodwa manje uyabuka ukuthi zenzele ikim awaphuma amanzi manje ke ukhansela lapho bathi yehla bathe imali yehla ngomlenze abaziya ngazi ukuthi ukabani lo mlenze wasafuneka siyoyikhongozela lapha ehla khona ngazi ukabani kodwa sebeyasho manje ukuthi ngoba besifazane bagqoka lento okuthiwa ama-Pentecost noma amakhiza yehla amakhiza futhi manje le ndaba ngiyayilandela njengoba ubona nje usengehliso engineer ngoba ngifuna ukwazi uba nolwazi olujulile ukuthi mayifika imali komasipala bayenzane basebenze kanjani ngoba bakhala abantu bathi amanzi awekho kuze kufike thina sifike ke manje uyabona le scheme lesi sokhuluma ngaso hayi ayikhona azophuma amanzi lapha bese ngiyabuza yindaba mefakwa yimi amanzi aphume amanzi uma ngabe ngoba kade adisha inkosi ithi aseyaphuma ngale emakhosini ale scheme esisiqalile umbuzo uthi yindaba kuze kwasuka inkosi yawo usuku umahlobo umuzi wasihlanganisa nenkosi sahlangana nenkosi ya drive inkosi yayiThekwini sahlangana saqala ischeme bemakuthiwa ayaphuma ade ngaphumi ngani zonke lezi insuku onke leminyaka abe ngaphumi ngani manje bayakhala abanye abantu benkosi ko 3 ko 4 ko bani bathi amanzi awekho uze wakhuluma umunye ubaba lapho wathi awu uyadela wena usulapho wathi ababongela laba amanzi sebewathola nalabo bazowathola manje uthi awafike phela nangakithi kodwa ke ngoba angimude ngifuna ukuchaza ke kodwa ngifuna ukudlula kule ndaba ngoba inkosi yayikhuluma le ndaba wasenanazela udadewethu lapha uthi indawo yenkosi ihlukahlukene ngokwamasipala khona abasolund bantu bezulule nabasenkandla bantu Mcetshwane nabasenqunu phansi kwalomo umasipala uMzinyana khona abasefiliti ngokamasipala kodwa phansi kwayiZulu ake ngenze isiphakamiso yasizwa lesikaTata uthi ufuna ukwakha umasipala ngiyasola athi uTata ufuna ukuba umeya ngimsolile uTata uthi hayi kuzimala ngakithi lengayazi esifuna ugqoka iketanga ukuke lasebabana kodwa ke uma ngikhuluma ngoku serious kulolu daba lwamanzi ake siye indaba yomasipala inkosi yesizwe nokuthi ingathi nezintandana ake sibe lapha eTendeni ngokwamanzi ningabali ukuthi hey manje ngoba manje nizusana ubuhlungu nosizi manje ukunibala ukuthi nikuphi manje asibe ndawonye kulomcimbi wamanzi sibe nje phansi kwenkosi uMahlobo ngoba lento izonza ukuthi ngihambe ngiqonde ngiyazi ukuthi uya enkosini manje angikwazi ukuya enkandla futhi bebuyani ke enkandla nibuya impela nje ningabi nabaningi ngale le ndawo isafuna ukuthi ithi ukuthi ukhulumisoze izintwanyana kodwa kuba manje ngikhuluma ngale ndaba le ukuthi musani ukukhala nesula inyembezi ningasho ukuthi sisenkandla buyani ningasho ukuthi Solundi buyani ningasho ukuthi Senqunu yibani nje phansi kwenkosi uMahlobo
phela kuzokwenza ukuthi nami indlela mangiyihamba iqonde indlela iya kwaNtombela ekhaya. Inkosi ke niyanazi ukuthi nilahlekephi nalahleka izoniqoqa. Izoniqoqa. Musani ukuzipha abanye abantu. Lokho mkhalo uzowakhala umakoti lapho uthi mina ke ngapha ngasenutha hayi kuya kumahlobo. Lokho amasipala kulungile bakhona abanikazi bomasipala. Shiya lapho. Wena makuze emcimbini wamanzi. Anayi inkosi sihluphekile inkosi yadrive imoto indaweni engaka. Yadrive imoto indaweni engaka. Yangena ku agenda yayiphatha kuze kube namhlanje iphethe agenda. Kodwa ngisakhala ukuthi mina wasemotho mina wasefried anayi inkosi. Inkosi iqhumene nathi izinto eyodwa manje nenkosi. Manikhalela. Ake ngibona umuntu osangabazi ukuthi akazi ukuthi mayikhala ngamanzi kufanele ashonephi. Othi hayi mina ngakezwe salahlekile. Angakezwe impela ngisalahlekile. Ngiyakhala ngisena ubani ongakayezwa kahle ukuthi mawufuna amanzi. Uma futhi ufuna indaba ngoba sazongena le ndaba ihamba yodwa. Amanzi kanye nenhlanzeko. Le ndaba ehamba nendaba zama toilet ukuthi kufanele senze njani kuhlineke singahambi siba umqulusi. Kufanele kukhulu indaba ukuthi senze into yokuhlanzeka. Njoba senzile nje namhlanje. Asishonga ukuthi abantu abaquluse. Baqoqiwe abantu. Nasemakhaya kufanele kube kanjalo. Manje ke nishona man ngikhuluma ngalezi zinto ezimbi anayo inkosi. Ikhona phambi kwenu. Ikhona inkosi. Ake nimleze umbhobho ngoba ngiyabona ubaba la ngathi uyena understand kunani nonke lolimi ngilikhulumayo. Uphi umbhobho ngoba ngibona imisi 2 phezulu uthi nangu baba. Nikeze lo munye umbhobho. Akachaza ukuthi uyizwa kanjani le ndaba. Uze kuphunywe kungaditekiwe emva kwalokho. Noma uxoxe ekhaya ukuze ukuthi hayi usizo lusiphethe kodwa ke kuthiwe nikeze umbhobho uvu. Ambingelele lo ukhuluma uPatrick wakwaNtombela. Umkhandlu semkhandlweni wakwaNtombela. Le ezazi pheko nondweni egcinani kwezwe likaNtombela. Engithenini ngiyathunukala makhulunywa ngendaba yenkosi yakithi. Izubuhlungu kakhulu. Ngoba inkosi ayikwazi ukusebenza kahle endaweni yayo, ayikwazi ukuhlala izinze endaweni yayo. Kukhona nje ukuningi okuyihluphayo. Engeke ngulande lapha namhlanje. Kodwa nje ubisikhulumile inkosi. Izubuhlungu ngenkosi kakhulu ngoba ngiyazi ukuthi ingeyesingabi yona kule ndawo. Kodwa kukhona abantu abayihluphayo, ayikwazi ukunethezeka endaweni yayo. Ngiyabonga kube mude kakhulu ngiyathokoza. Kodwa yayizwa le ndaba yamanzi ukuthi manje ngiyayizwa kakhulu indaba yamanzi kakhulu uyizwa ithini le ndaba. Uthi nayi inkosi ikhona indaba yamanzi. Singayilahli inkosi asibuye lapha esintshontsho ekhona. Sibuye enkosini inkosi nansi. Ngiyathokoza. Okusho ukuthi nathi uma sinifunela amanzi siza kumahlobo inkosi. Ngeke sihambe sigcwale inkalo zonke lezi. Siza la ekhaya kumahlobo. Sibuze ukuthi sekusele baphi mahlobo. Isiyaleleka inkosi kuselela abangale. Sibuye iphinde into sekusele abasengandaweni ethize. Sibuye iphinde soyiqeda le ndaba. Ngoba phela siyaphambili singasebenzele emuva. Kuthi lapho esidlule khona azophuma amanzi. Ake nginichazelele. Namhlanje ekseni sifikelela ekhaya. Sasilandela ke inkosi iyosikhombisa la okukhona umthombo ongashi. La khona isiphetho singashi. Esikhipha amanzi. Ngibuzile inkosi ukuthi inkosi iqalele ukubona lesa siphetho.
yathi hayi lokho uyavela ngoba ayisazi ukuthi ngoba ithi khuluma nabadala kuyo nabo bathi bavele ikhona bathi bevela sasikhona leso speed kubukile impela sasofika phezulu entabeni safika kusona phakathi kweintatshana ezincane sawabona amanzi ispeed umanzi impela ayageleza aphuma geleza sifikile ke lapho manje ke sizokwenzani ke ukuze niphume senasi lezi ndawo eneziphethu zikaThixo uNkulunkulu adonse nje amanzi awakhiphele ngaphandle azageleza amanzi kungafakwe phansi zindawo lezi sizazisa kakhulu ngokomyalelo womthetho osebenza phansi kwayo iWater Act ithi umnyango lo wethu wezamanzi awuyinakekele kakhulu usho into ezintathu ngalezi uthi azibhekwe ukuthi zikuphi lezi zindawo la ukuphuma khona iziphethu okwesibili ubuso uyideveloper okusho ukuthi uzenze zinabe zizinze zibe khona okwesithathu bese ke ziyavikelwa futhi zinakekelwe into ezintathu manje yathi mayinkosi ikhuluma umahlobo umuze khuluma ikhansela likhuluma nani nikhuluma njengoba nikhuluma namhlanje nisho ningene khaxa emsebenzini wethu ngokomthetho ukuthi kufanele siyibheke lezi ndawo sinisikhombise zona bese siyayinonisa bese siyayivikela ukuze lezizukulwane ziyithole lezi ndawo sesayibona ke ngoba sifuna ukukhuluma ngento esingayazi sifuna ukukhuluma ngento esiyaziyo sihamba sesiyibona mayisentabeni siyakhuphuka mayiphansi sishona phansi asibuzi into ke esizoyenza ambale into esesiyenzile siqale sa-appointa umngeni uthukela wodwa sathi nina nizoba isandla sokwenza lo msebenzi njengeboard ngoba ba-specialize emanzini benza into esibathuma yona ngaso sonke isikhathi bavume basayini savumelana ngalokho sabanikeza imali yokwenza lo msebenzi kokuqala okwesibili esesikwenzile bona-ke basebe-appointa basebeqoka usonkontraka okuyena-ke manje ozokwenza ukuthi kusapha kudaka enza ukuthi kube nothuli lapha phezulu enza ukuthi kudume lapha phezulu kube khona imishini edumayo kube khona nabantu abaphithizelayo eningabazi kodwa baqoqekile hayi ukuthi bazobe bedala udungunyana nothuku bazobe behla benyuka beshona ngakuleya ndawo beshona ngapha bafika laba bantu emva kokuba be-appointiwe yibo laba asebethe befika bacela isiza ukuthi bakhande isiza abazosenza sibe amahhovisi abo basebenzele khona inkosi yabanikeza ngibala njalo into esezenzekile ngoba angifuni ukuthi mase nihamba la bese nithi hayi bekhulunywa nje kuthenjiswa nje ngoba sesaba hosithenjiswa thina njengohulumeni asenzi kanjalo anobalandela niye kubo laba bathendisayo hayi umnyango wezamanzi kanye nenhlanzeko hayi emcimbini ophethe utshatha wangakithi kuthiwe singasuka nje sitshatha kuthiwe phatha umhlangano phatha umcimbi wenkosi umchuna afika azokhohlisa abantu bese yahamba awukahle bo sakhile sezakhamuzi kukhona inkosi kukhona induna kukhona nina abanye ke bayebethi mabekhuluma bethi hayi umchuna ufikile ngoba sekuzoba khona ukhetho luphi ukhetho ngoba
iyasho inkosi ithi siqale ukuhlangana ngo-2021 akungichazeleke ukuthi kwakuyiluphi ukhetho 2021 ngo-October kusuka yona inkosi hayi ukuthi kwakusuka mina yadriver eThekwini yacela ukuthi sibonane ilophikelo lokhetho ozokhuluma ngalo bafike ngoba sekuzoba khona ukhetho ingani inkosi ichaze October 15 yazi lo kuzoba khona ukhetho luka November ngalowo nyaka kodwa akuyona into eyisusa inkosi la ngokulalela kwami yayisuswa usizi lwabantu bakwaNtombela bengenawo amanzi finish it la uma ke ukuthi sifika namhlanje sihamba nosonkontrakt sizomethula kanti ngomhla ka-29 kuza ukhetho hayi lalela wona bathi kunokhetho uhambe uyovota lalela laba bathi kuzofakwa amanzi la ngosonkontrakt ulindela amanzi into embili lezi ehambisana kodwa engancikile enye kwena insizwa ezenjani mayisishelile yaqonywa tata yalobola mayisilobola insizwa usizothini wena ukuthi hayi ushela ngoba esefuna ukugana hayi nanhlolo uma eselobola sizolokhu umbalela ukuthi ulobola ngoba esefuna ukugana sefuna usuku lalela lezi zinhlelo wena ulandele zona setshenzwa kanjani manje ke usefikile usonkontrakt usefikile sabethula inkosini angazi noma ukhona la kuleli hall sanele ubusonkontrakt maye khona mlandi ukuze kungashiyi ukuthi umethulile kodwa simbonanga kuseyiwo njalo amanga angizobe senisho njalo ntambama nethi angithi ukuba bekhona abumlethile wasambona manje ke asimbonanga uphi ke akekho sebefasenifakezelana sekudliwa izinto kwenye indawo sekuhlelwe ngathi amagama ethu akeze lo sonkontrakt kona ngizothi mboneni abanamehlo abacimezeke abangenawo bethi abambonanga uzofika kodwa ke usewakhile amahhovisi lapha asekho ukusuka lapho kuzokwenziwani lapha phezulu lapha sekunogandaganda ababili sebeqalile ukusebenza ma ungayikholwa lento engiyishoyo kodwa ungenayo imoto cela ukhuphuke nje ngenyawo ukhuphuke entabeni lapha uzobabona ogandaganda lapha ma unemoto shona khona uzofica lapho kunejika lapho jika khuphuke khona ogandaganda lapha kuyasetshenziswa akuyona into ezoyithembisa kuyasetshenziswa angidlulela bazokwenzani bazoya lapha kuphuma khona amanzi zimbili indawo enye ngapha kwentaba enye ngale A and B lezi ndawo bayiqambe kanjalo bazofika bahlonze lapho kuqhamuka khona amanzi bese ke benza into yokuthi la amanzi uma ephuma angaphazamiseki angaphinda phazamiseka kungabikho udaka oluqhamuka phezulu kwabikho udaka oluqhamuka emaceleni aqhubeke nje alokho ephumile okwesibili bazobe sebekhanda ukuthi lamanzi mayiphuma avikeleke kungangeni inkomo kungangeni ingulube kungangeni imbuzi behle nalo lapha ezantsi bazophakamisa udonga lapho ehle duze komgwaqo lo wetiyela bese ehamba lapho akhanda idamu lapho emva kwalokho bazokhanda elinye idamu eceleni leyinkomo ngoba into eyenzakalayo manje lamanzi umephuma lapha ebese ezehlela wona afika kulolu dongana lola ame bese inkomo ziyangena bese kuyangcola ngiyabona ukuthi khona into enayenza eyenziwa lapha endaweni ufaka amapayipi
Ngiyabona abantu babezama ukuyilekelela phela baqhuma amapayipi kodwa kwenziwa kanjalo. Sengisho ukuthi benza babengakwenza amahlobo. Asibagxeki futhi abaphilanga umthetho babephethe usizi lokho. Kodwa mase sibuka ke thina samba lochwepheshe benza lento bayakhomba ukuthi hayi akwenziwa kanjalo. Kwaona lamanzi la aphumayo sebewapopolile kahle. Babona ukuthi uma ungasebenzisa amehlo emvelo usebenzisa imishini anezinto engalungile ukuthi ungawadonsa esiphethini wafaka emlonyeni waphuza. Anezinto ezohamba ehambe zilimaze ngaphakathi uma waphuze njalo. Thina ke sijwayele le ndaba ukuthi hayi aphume esiphethweni lamanzi. Yebo. Ayi uzusho ukuthi ayawamnandi hayikho. Kanti anezinto engahambi kahle. Uyahamba alimaza izinso lezinye indawo ezithambile ngaphakathi. Manje ke thina ke sothi uma sesikwenze konke lokhu sawabiyela kahle sawavetha savikela kahle lapha aqhamba khona sakhanda le ndawo ezansi ewudonga amalapha ngoba siyabona indawo ekokleni ngale nje kokuthi angenwa zinkomo phela soyivalela ngaphandle inkomo manje sishida mlaze eceleni inkomo zenamashe zingezi la okuzodonsa khona amanzi woza balet bese siwaxhuma ke emapayipi 6 kilometers manila ngoba nibade nene uyathola manila mbabo yabona ke labanumzane ke baappointiwe umngeni ngolwazi lwabo ojulile lokuthi bayakwazi ukwenza lento esifuna yenziwe noma ngoxoviso nje bazofika baxove nje kungabonakala nanokuthi imali yethu ishonephi emva kwalokho kungaphumi imanzi. So when you company what's the name of your Serimel igama labo baappointiwe ngokwazi ukuthi bayawazi lo msebenzi. Manje kabazokusuka la uze uyaphela lo msebenzi. Konje what's your completion month? End of June 2024 inshallah 2024 there will water come out and I water will come out ngoba sifika la babana kuthiwa khona izinto donaku Fakone yonke indawo enkosi Ntombela kodwa abanza waphuma. Nisho njalo. Kade besho lapha ngizengabhala ukuthi khona scheme. No what? Now will water come out today? Yes, Minister. It is all a team effort between us and Geni, DWS, and of course the biggest stakeholder is the community. If we get the place to work and we don't have disruptions, we can get the water here much quicker. But that is our goal. But we all have to work together. So but will these people drink water? Yes, staff, Makoya. Yes, Minister. That's what pulls man. Yes. Next. Okay. Look at that. Thank you very much. You can go and do your work right away. You didn't do it. So, what's your season? As a poor malamanzi. And as Kulumindaba, that 2025, Kulumindaba Lonya. Okay. Wokushukuthi umsebenzi wenu yini njengomphakathi? Umsebenzi wenu ukuthi lideliphosiso nje. Noma laba balapha esikoleni, ngale esikoleni lideliphosiso nje. Nibona ukuthi kuyagujwa yini? Ayafakwa yini amapayipi? Lidenibuka. Kodwa makuphela uJune niyabuka ukuthi aphuma yini amanzi. Umchuna athi ayophuma.
Angikhuluma into angiye ezulwini ngila ake ngifake ke enye into ke la manzi njoba ngishilo ukuthi azophuma lapha siphetweni amedanyini bese yadonsa kukhona isihlanzi manzi esokhandwa lapha ngoba ngishilo ukuthi anezinto awamele ukuthi aphuzwe nje enjalo sokhanda isihlanzi manzi ngale ngasesikoleni ukuze emva kwalokho abese hamba ke aseya egodini okwamanje azoya egodini ezo6 lamanzi ake ngizisho ke lezi igodi ezothola amanzi sokuqala Mhlengile ngobani abaphambi kweMhlengile enene ake ngisuke lapha ngobani abaqhamuka eGezahlala alright inkinga yami njalo ukuthi angikwenza amadoda ejabula kusho ukuthi awekho amadoda kulezi ndawo lezi igodi Mathungwa lemnyama sengonyameni Embundu alright suke Embundu bese kuba isenkonyana onkonyana yanguleni ndonankulu usuke lapho uye eNgwebini usogcina ke ekanini now ilezi ndawo izothola amanzi kwamanje ake ngibalule into ebalulekile iningi labantu abakikizelayo abajabulayo omama oselokhu kwathi inhlobo selokhu nagana ngithwala amanzi emakhaya bathi befika abantu emndenini angifuni ukuthi ngitho baba ngoba angifuni ukungiqhatha ngoba ngizothi bese fika baba ekhaya busho ukuthi imoto yebo bese kuyaxatshana akindingane zenobaba na wonke umuntu bathi befika nithi nifika nje nomqobo bekwathatha bawafaka ibhakedeni bekwabilisa bamba wathela ngapha wasela tuphindela mazaweka ngane zakho zamantombazana angithi kunjani kodwa manje lezi ngane nizalayo seziyeluka ilukini wena awuze lapha ndodakazi woza ngapha akungasho njalo ndodakazi unkosikazi womuntu woza ngapha ngakuthatha woza angisho ukuthi ngukutha khona kubuka niyambona lo sisi wakabanzi wamkhabela ukhona kulezi igodi lezi enkonkonyana ayinibuka inwele bukani inwele zakhe manicabanga angalithola kanjani ibhakede lomuntu ngaleli ikhanda njengoba lapha uyimisile kanje ayikho indawo yebhakede ufuneka njalo muhle kanje uze phela insizwa zimbone ukuthi awukakhethi uyabona ile nto ke sizama ukuyilungisa kungahlala phansi dadewethu omama ke laba ke abasenalo iqolo lokuthwala amanzi ahambe yonke le ndawo ekuseni kusukela ngo5 kuze kushawu 7 sekukhona ningasho njalo ukuthi ngimkhethe ngobe njani ningasho njalo muhle vele inwele zakhe yayibona ngichaza into esiyenzeka manje indawo yamabhakede ayisekho sekhona nje indaba yokuthi umuntu avule impompi manje ke labo mpompi ke abazofika eindaweni zenu abakazu ukudonseka bazofika emakhaya kodwa siyalapha usho kwamanje bazofika nje esigodini kodwa sizobuya ngokuqhubeka kwale project uma zonke lezi igodi seyinamanzi manje ke ngiyabona ukuthi sekukhona lezi igodi kodwa ngisasho lezi zo6
kodwa mangabe sesibona ukuthi sesikhavile bese siqala futhi siyadonsa sesise emakhaya umpompi ube segcikeni kwakho aphuma amanzi yilapho esibheke khona sifuna ukuthi mase kusegcikeni ubusuwadonsa wena uwafaka endlini abakwazi ukufaka ogiza bafaka ogiza ukuze nifake ishawa umuntu afake ishawa la emakhaya baba na abe neshawa lamanzi ashisayo la baba na bekusidlule leyo nto thina manje ke ankonke khona abantu abasukumile lapha bathi baqhamuke Ward 3 amanzi awekho baqhamuke Ward 4 amanzi bengibuza council iward ban lo wabasho angibuye lento engiyishilo ukuthi ngimani lapha lonikhala ukuthi ngicashe khona la lahlwa khona uyala inkosini uMahlobo ngizothola mina khona uMahlobo nami futhi ngizonibheka lapha uMahlobo bese ke siwathola lama-ward sizoplana angifuni ukuthi ngisho into esingakayihlonzi kahle kodwa into nje ngiyisho ngizwile ukuthi amanzi awekho Ward 3 nase Ward 4 nakuphi nase Ward 5 nakuphi lapho-ke manje sekuthi angibuza ukuthi kanti aphumaphi la manzi sekuze kwakhona ikonteyina umuntu uzochaza ubuzochaza ukuthini ukuthi siyabonga ukufika kukaNgqongqoshe la endaweni yakithi babana umbhobho maleni sekhathele intombazana siselive njalo mani bafika umbhobho enganabanye bakhuluma ngombhobho nawe ukhuluma ngawo ngoba ngiyabona ukuthi ubuzophatheka kabi ukuthi sekuze kwahanjwa kodwa awukhulumanga impela angibonge ngiqale ngibingelele nje hayi ukuthi usoluthatha ngaleyo nto yinto bese ume kulabantu abawu-5 akuyona nje ukuthi akakuthandi angimsolanga akho bengibuka nje ukuthi awuleli ithuba sokubaliwe zonke indawo kodwa endaweni le yakithi yasogazini sinayo inkinga le uNgqongqoshe azoyixazulula la sinayo kanje fikile laba abebefaka amapayipi ukuthi sicosha amanzi thina ngale wahamba ke yenzeka yonke indawo yase7 afika amanzi ke kusho ukuthi ke kwase kuthiwa usonkontraka imali ayisekho maye ngasekho ke imali kodwa njalo nifuna amanzi wena hayi manje sifuna amanzi thina kwathiwa usonkontraka uphelelwe imali sesilinde kuthe kugcina sisalindile ukuthi phela kuzofika ibudget kwabe sokulayishwa ama-content awasekho ama-content kuthiwa lahlekile lapha endaweni yasogazini kodwa ikhona indawo asizi ukuthi njengoba lahlekile nje umnyango noma uhulumeni ulandelela kanjani uma kuthiwa endaweni ngoba kuyaziwa lokho ukuthi ashonepha ama-contain econtract phela okulindele ukuthi uma isithola imali abese iqhubeka nomsebenzi wayo sinaleyo nkinga-ke kodwa nje kugcineni amanzi awekho awekho noma kuthiwa uyageza uzogeza ngani mphathi ngiyabonga uzogeza ngani ngiyabonga isho njalo induna ngapha eMfolozi zathi neMfolozi yathi into esiyijabulelayo ukuthi njengoba kuzokwakhiwa lo msebenzi sokwakhe idamuke khona manje uhulumeni usethatha isinqumo sokuthi asigeze njalo kanti ekuqaleni umuntu ubeyiphilela noma insuku sezibentathu engagezi abuyeke agezeke kodwa edlulisa nje insuku manje wasethi-ke esesobuya-ke kulo mgomo wenu wokuthi asigeze njalo angithi kunjalo sizokwenza kanjalo cha ngiyakuzwa baba ngiyakuzwa kodwa ngizoxosha ama-container sizolalela le ndaba oyisho ukuthi amanzi awekho bese siyahlelana
uma ngigoqa ke ngiqeda cha Nkosi yesizwe bahlobo angithi abantu benkosi bakhulumile bayasho ngakolunye uhlangothi bayabonga bayajabula ngoba bayabona ukuthi sesikhona amanzi azongena isishiwo nedate angisho nje imali ezosebenza no 69 million yona ke uzobuka imali ngapha ubuke amanzi ngapha hayi indaba amampunga ukhona abantu khona inkampani zala endaweni ezizoqashwa zibe ingxenye yabantu abazosebenza njengoba kusetshenzwa angithi nethezithathu bathe kuphakathi kuka3 no5 okusho ukuthi laba kade bela abazi ukusebenza nje bodwa kuzothi makumbiwa mhlambe khona amapayipi okufanele afakwe baqasha inkampani la kodwa hayi eGoli hayi eThekwini la kodwa bona bazobheka umsebenzi ukuthi uyiquality ngempela ngoba abanye abantu beli lapho abantu bayakwazi ukusebenza kodwa bakwazi bazogadwa ke mabe kodwa sobanika umsebenzi kodwa khona abantu abazoqashwa nje izinsizwa nje ukuthi shawe ipiki noma thuthwa ini nje bangaki mamkhezi bazosukela bazoba phakathi ka30 no50 abantu abazoqashwa lapha endaweni 30 kuya 50 laba abantu abazoqashwa so dabela lutayi ke manje ngoba ngithe ngikhuluma lapha bathi ku radio ingathi manje ku TV bathi ingani khona abantu baseZululand labo kuthiwa balahlwe ngale khona abanye abangapha ngase sibeka ke into yokuthi umngeni uthukela njengabantu abazosingathela nomsebenzi nosonkontraki lo abamqashile siyacela futhi siyalawula ukuthi kube kanjalo ngesikhathi nibheka abantu abadinga ukuthi kufanele baqashe nithintane nenkosi ngoba iyabazi abantu bayo inkosi ningayiqokeli abantu okwesibili kodwa nanizoza ngokuthi hlobolula abantu enibafunayo ngoba manje akufuneka amavila la okuzoze kushaya ukuthi umuntu angavuka kuthiwa ngena ngo7 afike ngo8 bese ndingakhethwa inkosi lemhlolo kulo msebenzi bakuthiwa ngena ngo7 ufika wena ngo7 akudlala la 7 mawubune babalazi ulikhiphe ebusuku ngo12 fike la uqondile ngoba izinto osebenza ngazo zibucayi kodwa ngiyacela inkosini ngiyacela futhi umngeni ukuthi nibhekele imizi noko eshayeke kakhulu imizi yabantu abayiphethe ngaba yamazwi ikakhulukazi laba abafelokazi babhekelele bakwethu nibhekelele nemizi ongenamuntu osebenza akho mali engenayo nibabhekelele wenzela ukuthi ngesikhathi noma lento incane kuwukuthi nje ngoJuni kodwa ke kube angithi uKhisimusi ufika kanye ngonyaka ngeke nje ihlale ku25 ngoba khona into eluka kahle emakhishini abo babone nabo ukuthi siyabathanda uhulumeni uyabathanda siyababhekela ngoba sizobuya futhi mase sicwanike kahle kulezo zindawo ezihlupheka enenkinga yamanzi ngoba asithuthi namhlanje sizobuya sibhekele nakhona futhi kube khona ukubhekelela kodwa nje kuloko maqala nje labantu abawu30 kuya ku50 hayi asibheke singathatha abantu bakwenye indawo asibheke singathatha abantu kusho ukuthi uma umsebenzi ubheke ngapha sizame nathi ukulandela ngoba manje mase kuumuntu oyedwa abantu ababodwa onke indawo kubuye kudale kodwa inkosi sithemba ubuhlakani bayo iyohlela kahle inkosi ngokuthi abantu bahleleke kahle nawe ngifuna ukugcina ngokuthi amaphuzu amabili lokuqala elokuthi lolu suku lolisho lokuthi lushiwo nako radio nakuma TV ukuthi kuyavotwa kunjalo ngempela
yalwazi ukuthi likhona ngempela ngelisaguquka isho ukuthini ke le ndaba kahle ke ngisakhuluma ngalabo mama sizayikhuluma ngoba ukhona la ngizwe khona inkosi yesizwe ngoba ngiyezwa ukuthi inkosi inesandla lapha komama njoba begqoke kahle kanje manje ngeke ngahala manikhuluma ukuthi khona izinto enikwazi ukuzenza manje khona indawo khona into ezoyihlebela inkosi ngoba khona into elungiswayo kwenye indawo la lezinto ezidayisa khona imali evuthiwe kungafika indaba elungu bezothi sidayisele lokufakile ebese bekhipha u20 rand kanti bona bayidayisa u50 rand lapha bakho ngoba kade basiqala labantu sizayihleba leyo ndaba nenkosi afuna ukudishiya ngaphandle kodwa lezi zinto ezimbili engifuna ukuyikhuluma eyokuqala mhla 29 kuyavota manje la enkosini uNtombela mina ngibona ukuthi ibambeni nje niqoqe kutheni niyazi ukuthi nivotelane ngomhla ka29 angithi sivotela le ndaba esiyikhuluma la ngoba phela uma ufika ukukhulunywe sivumelana ukuthi isenta inkosi umphathiso mekhama uhulumeni omkhulu ufikele enkosini nina manikhala nithi 1-3 awukabi namanzi udaba lufaka enkosini ukuthi sihlangane enkosini manje ke umhla ka29 kufuneka ukuthi uhluze ikhaya uthi uvotela into esivumelana ngayo yithi angithi nasibona umuntu angathi ngomhla ka29 usabe funa ukuthi konje konje ngavotela abantu bami usho ngomhla ka29 ushiya lento esikhuluma ngayo ukhuluma lento uyeka lento ngeke ngathi inkosi yesizwe ngikwamaphumulo sigcwele kanje etendeni wakhona ubhuti osukumayo lapha ngenxa yosizi bephethwa enilalele kahle le ndaba unenkinga yamanzi ukuthi amanzi sakha idamu lapha liphelile manje sakha isihlanzi manzi emva kwalokho sodonsa amanzi kodwa hayi kusasa umsebenzi esiwenzayo nakhona kuyasetshenziswa kodwa amanzi awazukuphuma kusasa akuzoqeda iproject abeseyangena usuthi uthukuthele kakhulu futhi uthukuthele kahle ubona thina ngoba sikhona usethi yabona nje njengoba kuzumhla ka29 May mina yathandaza uNkulunkulu futhi uNkulunkulu uyangizwa ukuthi lutho malifika uNkulunkulu asuse wonke lo hulumeni lapha phambi kwetafula asuse alahlele ngoba thina siphethe usizi lwamanzi uNkulunkulu akagudlulele uhulumeni bayithulela ngabhala ba yabhala ukuthi abantu bathini angiyela lehlobela la emhlanganweni yavuka lalela ukuthi kuthiwa nibhala mase ngisukuma sengikhuluma ngithi mina ke ngizwile ukuthi lapha kwamaphumulo niyathandaza futhi niyamthemba uNkulunkulu ukuthi uyafika imthandazo ubhuti lapho ehle nje phambili kanti uthi ke uyathandaza ukuthi uhulumeni kusho ukuthi yimi ngangisuka kuhulumeni ngqo lapha ngisuka cabinet kukhona ke nomasipala lapho kukhona nomasipala we-district ukuthi umthandazo wokuqala uthi akusuka itafula lonke ngomhla ka29 ngase ngithi mina ngizokwenza omunye umthandazo oba nami ngiyakwazi ukuthandaza zalo manxumalo mina uyathandaza ngicabanga noma eseshonile sesimngcwabile uyathandaza ngathi owami umthandazo la uthi Thixo sinikeze ubuhlakani namandla okunikeza abantu bakwamaphumulo amanzi ngokusheshsha njengoba bakhalela amanzi sinikezeke Thixo amandla sifakele abantu bakwamaphumulo ngase ngithi Thixo ngaphezulu kwentende mbilike imthandazo ephuma la kuleli tende oqala ukususa itafula owesibili ukufaka amanzi kwamaphumulo abantu babe namanzi aclean ngase ngithi Thixo ke
uzobona wena ukuthi muphi umthandazo ufika kuwoqala. Mayisifikile lemthandazo uzobe usukhetha futhi ukuthi imuphi umthandazo umukelayo njengoThixo. uNkulunkulu ke engamfunda kumama akabhidlizi uyakha thina sifuna ukunikeza abantu balapha kwaNtombela amanzi aclean owakhe umthandazo uthini manje ke ngomhla ka29 vota wena ngendlela ezofaka amanzi la kwaNtombela uyeke izinto ophupha ngazo uyobuye kufike lokho kodwa yabona basikhuluma siyavumelana ukuthi sonke regular siyavumelana ngila manje ke uzothini ke uzovotela abaniki ngoba nathi indaba siyayikhuluma ungathi kuphekwe inyama kuleli ibhodwe ulambile wena ufuna ukudla uhambe uyositela ngentaba ukuthi ufuna ukudla uyeke inyama la okusho ukuthi ngabe kuthiwa khona into ekhona engalungile sivumelano sokuqala ngoba mina ngifuna ukuthi ngithi kunina uma ngabe kahle lo khetho wabuya lo hulumeni engiwusebenzelayo engingawo la kulamaphepha akamathathu mina ngiyabuya ngeke nginishiye nikhala ngeke nginishiye nilenga ngeke nginishiye namapipe angaphumi manzi ngoba la ngibheke khona ukuthi amanzi aphume kompompi ekugcineni emakhaya obaba balapho phambili abampunga babona into abangakaze bayibone emzini yobaba babo amanzi ephuma ekhaya eclean ila sibheke khona bambeni ke lapho ke ngoba lolu suku nalo seliseduze singalokhu sishona lesibe into eyodwa sibambane kuyona okugcina ngifuna ukuthi ngithi umuntu ngomuntu athatha umndeni ahambe ngoba kuyafiwa kulolu khetho kukhona umlungu lapha ukubonakala eshisite iyeshisa iflag laseNingizimu Afrika liyasha impela liyasha kodwa bathi ku TV bebengashisi lona kodwa thina sibona lona lisha bathi inhlangano ephethizo yiyeshisa itende eshisa iflag iminyaka eyamashumi amathathu kule minyaka yamashumi amathathu emhlanje uPethu Mandela angaze ngibone umuntu othi konke leminyaka into nje biyenziwa inhlangano ephethe ishisi kusho ukuthi yoba silapha nje shisi iflag uzoshisa iflag asizile ukuletha amanzi ngiyabalalike bonke labantu abakhuluma yonke into bomele ukukhethwa bafuna ukukhethwa ubona ufuna ukukhethwa ubona usuku lusondela ungathembi ikhanda liyaphambana ahlale sikulo msebenzi esiwenzayo namhlanje ngoba uyaphambili uNkulunkulu ke anibusise nonke sijabule kakhulu ukuthola leli thuba lokukhuluma nabantu basebabanangu nokuthi sivumelana nabo ukuthi kusukela namhlanje kwaNtombela anike amaconzu ikhaya lenu liyaphila likhona siyabonga kakhulu uyathanda emsebenzini wakho siyabonga.